Umculo wamaskandi abalandeli bawo sebedunyiswe kabi kangangokuthi ezinye zezinto baze bayitshela ukuthi ziyiqiniso noma zinjalo. Umculo wamaskandi ukujwayela ukuthi kwazi ukuthi umuntu wakudala othandayo, umuntu ongekho ey'ntweni, abantu basemakhaya engathi bakuthatha kancane ababengawulandeli umaskandi, bey'thandela kwaito nale mculo babeyithanda, bebona ukuthi bangcono bona mhlawumbe ngenxa yokuthi wena uthanda umaskandi. Kodwa manje umaskandi yiwo odominate-ayo, yiwo ongene ngenkani kubantu. Uyalida nakuma-charts, kuma-awards, emcimbini. Kuyaziwa ukuthi uma ufuna ukubamba i-crowd, umaskandi uyadingeka. Kodwa umaskandi uphinde wasebenzela nabantu abajwayelekile nje, abanomali. Kulesi sikhathi somtshengiseni khona abantu ababedumile umaskandi, njengoXamxakekile, abanye oqhosha, uMgqumeni, uD_S_D, Mhlengi Wemali. Babe baningi abantu ababhenefithayo, abaduma, baziwa abantu, bagcina benama-Facebook page amakhulu, bagcina abantu bezinto ey'nkulu kunalokhu esiyicabangayo thina ukuthi bebeyikho. Baba bakhulu impela, namanje abanye basabhenefitha. Ukhuzani baningi kakhulu abanye, kodwa mina ngaqala ukwazi ngoMvumeleni Rankizwane, ngabona noMyesaya ko-Facebook, nabanye abalandela. So umaskandi is not like umculo nje obhedayo, the way abantu bafuna ukube ngakhona. Engathi mhlawumbe makunomaskandi sekushintsha izinto, isimo sesiyabheda. Uma kuhlukaniswa unyaka umaskandi sekuyinto wrong leyo, sesizwile, seku-right. Ade bengenankinga yonke leminyaka umaskandi uhlukanisa oTrompisi, oMduma Silela, Arthur Mafokate, Brenda Fassie, Mandoza, Sinyaka, DJ Tira, DJ Cleo, Rhythmic Element. Bengenankinga nje, no-DJ Hlu, bengena stress nje. Big Nas, bawuphinda kaningi unyaka. Kodwa the way amaskandi oqala ukungena ngakhona nawo bathi baveza nje ikhanda seku-right, beze behlongozwa nokuthi akune-top 10 kamaskandi yodwa, ngoba babhilivele ukuthi yibo abantu okumele bevelele. Amaskandi awi-deserve recognition. Kuningi nje ukuthatheleka phansi okwenzakalile kumaskandi. Kodwa-ke baningi futhi abantu abasizakele kuwo, baningi abantu abawukhuphulile umaskandi, baningi abantu asebengo-MC through umaskandi, and uTikTok uphinde wadlala indima enkulu ukwenza lokho kube possible. Kumele sikubonge lokho ukuthi kwenzeka. Sibonga indima yophuza ushukela, sibonga indima yomfazi omnyama, sibonga indima yophuza ekhemisi. Sibabonga o-12 namaketshana, sibonge amaroli abawadlala, Mfoka Molo, sibonge amaroli oThokozani la, Ali Mfoka Mgobo, Cela, bonke laba mabonga, kumele sibabonge. Abafana benkululeko, oMgqumeni, le generation yoMgqumeni noMtshengiseni, lapho umaskandi wavuma khona kakhulu ukuze ube yilokhu oyikhona, yibona abacaba leyo ndlela leyo. Siphinde sibonge noShwi eminyaka kuma-2005, lapho kusadayisa i-hard copy, ama-sales esakwazi ukulandeleka. Ngiqala ukuzwa mina uShwi ukuthi benomuntu ekhala bahamba phambili, ngangiseThekwini, babesanda kudlula ku-75,000 copies, ama-sales abawezile bewakhawuntile. Ngigcina ukuzwa mina ukuthi angakanani ama-sales abo, ayedlule more than 700,000 ngo-2005. Sales 700,000 and counting, adlula nje easy.
uMaskandi ngo-2005 umgqumeni eshona album yakhe leyana yakuyiMagic washona ithi 80,000 kusabhala emaphepheni 80,000 copies. Wonke lama record ayikhona yawashaya ngenyanga yodwa. So simple. Umtshengiseni lena ethi uyinyamazana album yakhona ethi uqamba manga awuyona igcokama uyinyamazana. Lapha uzobona khona i-best song Masat Maithebeni 2008 ngagcina kusakhawunta because lento yokulandela ukhanta wawuyithola nje mayibhala ephepheni or ikhulunywe eredweni. Le album esidayise idlule ku-131,000 and ayisaqhubeka. So uMaskandi kuningi okwenzile okuhle, into ebonakala etangible ebambekayo esandla ukuthi nakho ukwenzile kuMaskandi iminyaka ngeminyaka, kodwa uzothola ukuthi namanje kusena lapha abantu abangakhona ukuthi bemukele khona, kusena lapho okuthola ukuthi uMaskandi wasafuna ukwenza engathi into ebhedayo. uMaskandi usestyle manje, stylish. Niyibone lezi ingane ezincane ezithanda uMaskandi manje ezizolandelayo. Nike nibabona abafana abaculayo ukuthi bacula kahle kanjani. Niyonwabona amantombazane asengele uMaskandi. Nike nibone ama-res na ukuthi yini into eyenziwayo. Kudlala uMaskandi kukhuphuka futhi ama-res bakhuphula abaculi labo engathi mhlawumbe niyabacindezela. Enibona ngathi ama-radio afuneki or abanakiwe. Bakhuphula bona. Umshini wemali ko Spotify unike niyibone ingoma zabo ukuthi zizahle kanjani. Why? Because the guy is talented. Baningi abantu sebemovile from imisebenzi ade bayenza general job. Umuntu ade yenza wamuvela kuyinto engcono. Waba MC, waba i-speaker, bayamqasha umuntu. Abanye banama-show ema-radio, ama-programs abakhuluma abawaranayo. They are doing something. Abanye bakwi-government space, abanye bavela kwi-corporate because bebe nama-education background abanye. Kodwa bavele uMaskandi. Kwafika koKhuzani noMthandeni bawuthatha bawubeka kwenye indlela, ngale ndlela yamanje yale genge isimanje manje. Waphinde futhi wangena online. Lapho izwe lifike labhubha khona. Lapho kufike kwaba west khona. So kwesisikhathi kuyaxaka ukuthi kube khona abantu abafuna ukugatekeeper ukuthi mhlawumbe kumele kube amapiano because adlala all over the world, bayawastreama, ingoma isihlale the whole month number 1 Spotify. Uyabona? By that we default ukuthi kumele kuneleyo ngoma leyo. Le nto leyo kubukela phansi imculo enjengoMaskandi siphelile. uMaskandi uzokwenza umehluko. Ilokho abantu abangu-understand. Futhi abajabula abantu ukuthi kwaMaskandi akukafiki lapho abantu abayoke bethi this year asiyekeni uphusha oqhawe. Yiphi ingoma eniyibonayo? Udecide ukuthi ubona ingoma kabani. Although bezodlala abanye abantu, kodwa kuhlale kuleyo ngoma leyo ethize yalo mculo thizini. Ibe ku-high rotation. Sibone ukuthi lento okubangiswa yona ko-iTunes, ko-Spotify naku-YouTube bazothini ngayo. If amabhenci engadecide ukuthi today this is what we're going to do, niyabona ukuthi ngaba nenkinga because nakhona la kumabhenci ngithi kunamaqembu khona uhamba nalo, khona uhamba nalo. Even if kunjalo, it doesn't mean abanye abaculi abadlali. Umuntu othanda umenzi uyamdlala uNkosamagcwama. Uthanda uNkosamagcwama uyamdlala uKhuzani. Uthanda uKhuzani uyamdlala uGatsheni. Umdlalo uGatsheni uyamdlala uMthandeni. Uduma kahle. uSminoff. Into encane. Bayadlalwa akukho ukuthi mhlawumbe kanjani. Kodwa mangaphuma igama ukuthi hayi asenze kanje.
njengoba wahlangana nje kumRosa van Dam nakho ezeshaya unyaka kwaphinde kwahlangana kodwa encane. If ungaphinde decide bebe munye abantu kungaphinde kube nzima kakhulu. UMaskandi uvulela abantu iminyango baningi abantu ama-career yabo abawaqalile via uMaskandi. I-impact kaMaskandi kumele abantu bayimukele be-accept bevume ukuthi le genre isikhona ifikile kade abakhona. Indlela yacabela oMahawukela Muhle Khuzwa bayicaba le ndlela ukuze sifike lapho esikhona namhlanje. Pho yini abantu bangafuni uku-accepta because i-associate nani nobuZulu ne-culture into yabantu basemakhaya. Ayikho umculo umuntu wasemakhaya. Umculo owawonke umuntu. Umculo owokuhlanganisa abantu ukuthi abantu babe munye. Ngalokho-ke ngiyacabanga ukuthi iyokwehla leyo nto leyo ukuthi uma kwenzeka into egama Maskandi kube nokukhuluma okuthize. Sesibonga khona ukuthi oMthandeni SK bayaphusha indlela abaphusha ngayo kuphusheke online. Sesibonga khona uSminoff bayaqhubha indlela abaqhubha ngayo kuqhubeka. Sesiyabonga ukuthi omshini wemali bayenza indlela abeza ngayo kuzameka nokumenzi kanjalo noNkosi yamagciwane sesiyabonga ukuthi kuyenzeka indlela okwenzeka ngayo. Other than that ngabasazi ukuthi kwenzakalani kodwa uMaskandi ukhona and ukhula ngesivinini. Kuzoba neminyaka lapho uMaskandi okuyobusa wona the whole year kuma-awards kuphi kodwa-ke indaba ngelinye ilanga leyo ngizoyibamba lapha le video.